Mama sanibona. Uyaphila? Hayi ngiyaphila Nkosi yami umama. Ushilo wathi izwi lakhe sengeloguga. Ngicela futhi sithi uliphakamisa kancane. Siyaphila ngamina. Hayi siyaphila Nkosi yami nathi. Umama ubani esikhuluma naye? Umama uMazondi. Yebo, ubuya kuphi umama uMazondi? Empende eGomani. Oh, uze la kumprofeti uXaba namhlanje. Sela kumprofeti uXaba ngibona ku-TV, hlezi kumbuka, kanti sengibuye eGoli kabili, ngala eDurban Station, October wango-2023, ngangikhona la eDurban Station, ngoba ngiyakuthola usizakala kwa-community. Oh, uyalithola usizo enqabeni. Hawu Nkosi yami siyabonga kakhulu. Isho ukuthini kuwe le nkonzo yanamhlanje ezokwenza ubaba umprofeti ama-one on one inkonzo yokuqeda wenhlupheko yokuswela imali? Iyangijabulisa kakhulu njengoba sengibuya kuyena, ngezandla wangisiza, ngizwa nginokuthokoza. Oh, usubuya kuyena? Ngibuya kuyena. Awu kuhambe kahle kodwa. Oh, uyayifuna imali? Ngithi uyayifuna imali? Imali yona engiyifunayo ngoba abantwana umntwana omzukulu akanayo uma wakhe, ngikhulisa abazukulu abanganabo uma wakhe abawu-3 esheni yezakwazi yebo. Hawu cha siyabonga kakhulu ngoba ngiyakuzwa ukuthi unokholo uthi ukusuka eGoli uze lapha uthi ukusuela empendle uye eGoli. Ngagibela isitimela ishosholoza. Hawu Nkosi yami Ngaya kabili. sewaya kabili wafike wasizakala. Ngike ngasizakala. Yebo. Hayi siyabonga kakhulu Nkosi yami niphile nje-ke lapho empendle. Siyabonga. Sikubingelele sawona. Uyaphila? Hayi nami ave ngiphila. Ngicela nje ungiphakamisele kancane izwi lakho. Ngiyalizwa cishe libe ngangelami kodwa lakho lithe ukuthi usisi ubani sikhuluma naye? Uma nothembeka ukaMazipho uSiplaza. Oh usuke eMlazi. Oh weza la namhlanje uzokwenza inkonzo le kababa umprofeti. Uze kuma-one on one. Kubaluleke ngani ukuthi ushiye konke owenzayo eMlaza uze namhlanje la kubaba umprofeti? Uyasiza ubaba umprofeti. Oh mhlawumbe mana uzwe kanjani ngaye? Ubone emafonini, uzwe ngomuntu, ubone kumabona kude? Oh uyalibuka uhlelo? Oh kodwa khona uyalibuka. Hayi sibonge kakhulu bakithi. Niyayizwela-ke usisi lapho eMlazi esho kanjalo maqhawe. Sanibingelela nje lapho endaweni zonke nikhona. Hayi siyaqhubeka nje la abantu bakhona-ke baphumile ngobuningi. Awuthi siboneke la sinobani. Sanibona. Niyaphila? Ngicela ungiphakamisele izwi lakho nje. Ngiyakuzwa kodwa ngikuzwa kancane. Sikhuluma nomama ubani? Umama ubani? Oh PMB. Okay. Awu uhamba nobaba. Oh hawo ngithi hayi okay. No kulungile. Uze kule nkonzo yanamhlanje la kumprofeti uXaba. Uzeke ama-one on one noma usuqedile kule nhlupheko yokuswela imali. Oh kanti kubalulekile ukuthi umprofeti ubuye umbone nje one on one. Ngicela uphinde ungiphakamisele izwi futhi. Oh. Alright. Oh namhlanje eMaritzburg weza kumprofeti uzele nje i-one on one. Oh Nkosi yami. Ziyenzeka vele kumprofeti uyasiza noma khona umuntu esuke ethi hayi ngizolahlela nje sengihambe kakhulu. Khona umuntu othi hayi lo baba lo nami uzongisiza umaze kanjani uDr X? Khona ukuxoxelile. Oh wasuba nokhona. Hayi no ngizwa kahle kakhulu. Cha siyabonga bakithi. Hayi siyabonga kakhulu mama.
Uyabona ke la amaqhawe kusaqhubeka nje ulayini uyahamba nangaphandle-ke hey kusagcwele impela zisenzeka la enqabeni njengoba ke nawe uhlala ubona uyabona nje kuloya mnyango hawu lapho kufika kuphele khona iy'nkinga zakho uma ngabe usungenile kuyathengwa ngapha ziwasho ziyinsebenzo yabo layini uyahamba nje ungabafaki yabo come on ngeshuthi uyabona lapho ngempela kuyakwazi ukuthi kwenzeke siyaqhubeka-ke kumnandi kakhulu sinanobaba la baba sawubona hayi hey ngiyakubona uyaphila lapho wavela ngishaya ngesimile ubaba ubani esinaye Nxumalo konje Nxumalo ubani ozwide kuphinde kuthiwa omkhajo osothondoza hayi ngizwa kahle kakhulu baba ubaba ubuya kuphi nendawo ekhaya senani emakhaya semeni kwesakabiyela la enanda la oqhube khona ufihle khona ikhaya ikhanda ngenza umsebenzi ngapha okay kahle la daba khona kuse semelmod kwaNxumalo baba Nxumalo odabuke emelmod hayi amehla ami engaqali ukubona kodwa ngeke ngisabuza ukuthi ngangakubonaphi uze ngapha kumprofeti ayisizibonela khona la ekhaya uhamba la ekhaya bese ethekile ngisuke ngikhona noba kanje alright awuqala ukuze kusho ukuthi singasho njalo ayaqala impela kusho sekukaningana kunjani kodwa kuyaphileka la ekhaya noma uzolahlela nje kuhamba kanjani la Dr. X impilo ikhona awutshela umuntu nje mhlawumbe uselahla ithemba mhlophe konke mofika Dr. X ufike ekhaya ngiyakhaya hayi ufike ekhaya ngamanye amazwi uthi ufika ukhaya la uhamba umamathele amujabo uJesus ufike ngamuphi unyaka la ekhaya yakohlule yako 2025 ekufikeni kwakho mhlambe izinto zihamba kanjani ngiyazi ukuthi ngeke ulokhu ulandela ungaboni lutho hayi ngihamba kahle kakhulu selokhu wafika ngonyaka ophelile okumbalwa nje uthi hayi lokhu ngafika cha ngiyabona impilo iyayeka phambili kukhona mhlambe ongasitshela khona nginebhizinisi enginayo kade nje lithule impela ukufika la ekhaya uqaqeka ngiyasebenza ngivela kubhizinisi yebo nasekhaya ngakha ngathenga nembuzi ngishintshe zemfuyo onebhizinisi nebhizinisi ebele kade lingahambi kahle abekade ngingahambi kahle kodwa ngokufika kwakho la ekhaya seliyahamba balihamba impela I know siyabonga kakhulu baba hayi ngiyayizwela ubaba usho njalo cha ngengelosi ka Dr. X siyabonga ukuthi hayi uthi ufike ngonyaka ophelile unyaka ophelile ke akusiso isikhathi eside leso alright hayi athi sijikele ngapha maqhawe sanibona niyaphila awuthi sixoxe nanamo baba baba sanibonani niyaphila ngiyanibona lapha niyaxoxa niyalungisa niyongena ubaba ubani sikhuluma naye ubaba Dlamini boya kuphi indawo yebo nihamba nobaba uhamba wedwa angiqali ukukubona baba la ekhaya athi ngeke ngathi ukufanisa angisazi nini kodwa khona cishe sasikhona la eThekwini kuhamba kanjani usuke eXhopo uzobona ngapha nogwajagesi uyafika naseGoli yebo selo wafika ngapha ku Dr. X kuhamba kanjani yebo awukhali ndawo kuyaphileka la kunogwajagesi uthini kumuntu oselahla ithemba uthi kudala ehamba abanye sebeze bakhokha imali mhlambe imali eshisiwe wathiwa hayi impela ke la usufike egcineni kodwa akwangalunga uthini kulowo muntu hayi ngithi kulo muntu akasondela ngapha yebo
sekugcineni kwangempela. Hayi asibonge kakhulu ukuzwa lokhu ukuthi hayi naseGoli uyafika uthi izinto ziyenzeka la ekhaya. All right. Yonke yakho